Ngakhula ngalo usiko maMzobe ngize ngingene kule nkolo yakho namasiko akho ke baba kukwami la ikwami la sizophila ngenkolo yami ngeke baba kuyiqiniso elinganani ukuthi la ekhaya nina wathi mayifika uboyfriend wakhe noma angazi ukuthi boyfriend ya wathi Scotland into ngazi Scotland athole emgaqweni mfana wami angithi umfana ayike into angayizamile uzamile ukuzohlawula geza umuzi azame nokulobola kuthwana namxosha la ekhaya asizwani nazo asizwani zonke lezo impepho sithina straight ayike into yonke lokho angihlangani mina nayo ehlise umoya phela manje ngithi angihlangani nakho maMzobe la kwami mina ngizophila ngenkolo nje maMzobe asimsize kulesi umntwana yake ahlawulele ngosiko uma naye ingane yakho uhambe nayo ke baba hamba nayo okay maMzobe mhlawumbe ake ngibuze ikuphi officer wena kwenzeke ake sithi nje ingane ayikhulelwe nansi ayikhulelwe isasekhwayeni ingane yami bengifaka inkonzo lapha isonto i-right yathola labangani bayangazi ukuthi abatholaphi yahamba yokwenza izinto zayo lo wonakele lo angazi ukuthi wayebuya phi nengane le engayazi ahambe nayo ingane yakhe lelihlo ngandlebe la ahambe nayo wena baba ungalokho ngitshela ukuthi angehlisa umoya la asimsize ngempela ayisekho into lelihlo ngandlebe akhokhele ngokusiko bizokwazi ukuthi ihlo ngandlebe libe asizame ubizela abantu bamakhamera sonke maMzobe sithukile sonke la siyashuthwa nje bensenziwa yonke into maMzobe kodwa maMzobe uyagula hayi hamba naye ehlengeza maMzobe asimlungisele mabisa kababakhe abamlapha kababakhe ngoba la ekhaya ngeke kwenzeke konke lokho uzungilandela abantu bamakhamera nkosikazi ngilandela abantu bamakhamera ngoba namhlanje sibhalelwe ke babukeli ingane encane ekuthiwa uEnhle igama layo ingane ehlukumezekile kubo ingane engazokuthi uma isichazela kuma-emails wethu ithi ingane iyakhulelwa uma ikhulelwa yateta umntwana noma yazala okusho ukuthi ke umntwana wayo ithi mayichaza ithi una 1 year so umntwana ife na 1 year babukeli lapha emakhaya abazali bayo ngenxa ukuthi ke inkolo yabo ithi uma uyingane ekhulelela igcikeni kufanele kube ukuthi ukhethwa esontweni noma uthathwa ngokwenkonzo futhi bayaveza ukuthi bona babantu abaphila ngaphasi kwebandla labasindiso okusho ukuthi ke izinto ezenzeke enganeni noma ezenziwa ubaba walengane bakhopha ungahamselani nazo bathi ingane kungcono ihambe emzini wabo bayixoxe so ingane ke siyathola ukuthi ke ihlukumezeke kakhulu iyafisa ukubuyisana nabazali bayo ukhulunyiswana ngoba ithi mayizama abavumi lutho naye futhi ubaba wengane uyafisa ukuthi kuzolungiswa amaphutha wakhe abazali abafuni abayingenileyo ake ngithi ke babukeli yimi kuwe idatha lakho ngisuke ngisho khona ngithi ke mina amala dala dela nela no ake ngithi nje tanko Coco. Ko. Ya Enhle kunjani? Hayi siyaphila sisi. Sasambe sasafika. ma obala Ngoba khona. hayi bo Sanibonani sisi. Ukhulumele nabo. Bayazi abazi. So sanibonani. Sanibonani. Kanti ukubingelele niyaphila. Hayi siyaphila. Angithi ngomzobe la ekhaya. Oh okay. Oh yini nabazali baenhle. Oh abengitshe mhlawumbe ingane inazisile ukuthi kuzofika abantu abafana nathi. Sisuka kwiNyon TV igama lakho ngomalandela. Ngiyamhlola. Wenhle inkinga yakho ungena kuma social media la uzosilethela abantu la.
Asikho ku social media bhuti wami nje asikho ku social media Jobe. Ubuka kuwona u-social media. Uza ubone yonke lento le ubuka kuwona. Ukuhlola lo. Oh binganazi sanke ingane. Lo akasase ngalotho. Wena nje yini inkinga yakho kade inkosi empela? Isibethela abantu ngabe lapho. ngikazi ukuthi ngenize ngivume. Hayi Sivume la. awukhulumi ngani nathi. Cha nikani ingane ithuba ngoba udaba la ngathi luthanda ukuthi lube bucayi kancane mfetshana. So Inyon TV bhuti wami wadina babumzwa. Inyon TV vele isebenza ngokusiza abantu abasuke beneyinkinga ezidinga ukuxazululwa zemindeni. Kanjani ingane ingasitshelile la ekhaya la izosusilethela amakhamera Cha njani. okay ngicabanga ukuthi mina ngithema ngilalela istory sayo ngicabanga ukuthi mhlambe beningeke vele nivumele mhlambe icabange kanjalo angazi yabo so ngicela nje nomnikeni ithuba ingane ikhuluma isho ukuthi Akukho lo fanele ashawe yadaba. Asangane. Wena uyahamba wena la. Kamera la ngabukhuluma nathi le Uyahamba wena ndini. esontweni. Uthi uma ufika esontweni ngizosilethela izisu la zehlongandlebe la. Emgulukudu la. nayo iyona into esifisa ukukhuluma ngayo mfethu leyo ngoba akusho ukuthi bafethu ingane ayigcini ngasazizwa njengengane yasekhaya yabo Yena ngane bo. Makodwa phela sasibavumela bengene sebenza. Sotshela wena. Usenzeni sena? Mamzo. Hayibo sotshela wena. Wayizona ngale thini mamzo? Hayibo. Ayakwazi nebakwazi ngeke. Thathelele ihlongandlebe lakho lelo umuphele nalo la ngeke Awusho akwazi. lona elikwenza ukuthi ugcwele lo dodo ogcwele ekhaya. Ugcwele wena uyahlanya wena unamadimoni. babumzwa ngicela singenise Yebani ngicela singenise Mamzo bethela. Angifuni umuntu mina la kwami. Sibanike ithuba nje mamzo besibese ithuba Angifuni nje. umuntu la kwami. Ithuba Yabo mamzo. lonke lamakhamera ngicela niwacishe. Bashutha yini bashutha ngayo. Okay ngicela sivumelaneni so masingena ngaphakathi mhlawumbe masikhuluma isuke senzela ukuthi sibe nento ewufakazi noma nento esizokwazi ukuthi ngokomsebenzi sisuke siwuthunyiwe so kufanele sibuye ne-report so kufanele sibuye ne-report ukuthi babumzwa so kufanele sibuye ne-report ukuthi hayi sihambile sawusebenza udaba lukanje kanje Lungile asinikeze 1 minute nisiqhathi kwenzakalani ngempela yini ngicela 1 minute ngoba phela akufanele Sazovuma ngoba kusho wena. Lungile ngeke wozani ngiyangivile nengane ngama ngashiyisela man sehlise nomoya ngokumzwa sehlise nemoya Yo. ngane Kodwa enhle yini? hayi sehlise nemoya bakithi kodwa-ke ngiyaphila yebo siyaphila ngiyazi ukuthi imoya iphezulu ngicela nje sizameni ukwehlisa imoya asike sizwe silalele ngempela mhlampe ngicabanga ukuthi emqondweni ethu sesinaso isithombe ukuthi mhlampe ingane ngabe ikhala ngani ngoba ngicabanga ukuthi ilandela kakhulu iy'nhlelo zethu ingakho mhlampe nayo ithema ibuka Ngibona bonke labo social media. hayi cha kubona social media kosami ukuthi ngicabanga ukuthi nayo ingane yazo ukuthi sisebenza kanjani ihlezi ibona silekelela abantu enhlangithi le ngane ngicabanga ukuthi mina iphutha lenzeke uma enganazisi njengabazali bakhe ilama Facebook la begcina into silethele ngibona niyadina short and yini inkinga mntanami yini kwenze njani yini inkinga yini ngempela inkinga yakho awuchaze inkinga mntanami Nawu ma into engenza ukuthi ngibize abantu banye TV ukuthi bezosisiza kule nkinga esibhekene nayo la ekhaya. Ukuthi ngiyavuma kwabe ngenza isono ukuthi ngimithi ngisamncane. Kodwa baba into engicela ukuthi ningafaki ingane kuyona yonke lento le. ngeke singayifaki ihlongandlebe lezo silethele ihlongandlebe la ekhaya mina ngikwazi konke ngosingathatha omama sisakhola manje wena uzosilethela isisu nje singasale ekhaya imfene ungayazi la ekhaya mamzobe kodwa yini kodwa mamzobe la Uyacula ekhayeni. uzocula kanjani Awuzongibuyela nengane. akasakwazi ucula usenemfene yakhe manje lesilethela la ekhaya Bo. okay manage uyacula ekhwayeni yiphi le khwayeni khuluma ngayo Yasenkonzweni. yasenkonzweni njengoba thina sikhola thina lana siyakhola sisindisiwe phansi kwaleli khaya kanti le ngane izohamba ngale nisibuyele ithanda nosikhotheni Akwazi phela ukuthi wena enhle usizozwa ngawo ukuthi kufanele kwenziweni la ekhaya. enhle Akwazi. Ubuye nesisu wena ngizwe ngilalele. Uzothatha labantu bakho bama-camera la uhambe uhambe la nayo. ekhaya uzophuma uphele la endlini Uthathe nengane yakho uhambe nayo. Kodwa mabe ngicela
ngilalele. Ngilaleleni enhle. Yini engizoyilalela? Okay, mhlambe Yini engizoyilalela la? Kodwa ke mamzobe Hayi ukuthi ngizoyehlisa umoya la ngithi enhle yini engizoyilalela? Uthi angilalele ngempela. Awu ma bazosiza ukuthi sithole isisombululo kule nkinga. Sani? Ma inkinga ukuthi angithi kwenzeka iphutha ngaba alikho iphutha alikho nje iphutha lokumitha alikho iphutha lokusuka la endlini uthi uhambe esontweni usubuyela nesisibhelunde la endlini hayi akhambi kanjalo enhle no manini-ke kanti umthetho uthini umthetho mhlambe yini ebenifisa ingane iphile like ingane benifisa iphile siphile ngendlela esiphila ngayo la endlini yenkolo kodwa ngoba sihle sihambe iyomitha lapha yani yenza into zayo isibuyele nengane la endlini. Okay, ngenxa ukuthi isekhwayeni futhi niyakholwa la yebo siyakholwa la ekhaya. Isisibhedlela siqeda nje manje straight ngobumba straight nje sibhedile lengane. Okay ke kunezinto ekufanele sizazi sabazali. Uma ngabe sizothathela ingane inqoma ezifana nalezi niyithathela zona. Kuningi ingane esuke ingagcina ibhekana nakho. Mhlawumbe ingane ingazigcina izibulala, kuningi ingane ingazigcina ikwenza ngoba into ekhala ngayo ingane ikhala ngokuthi ayikho lo muntu babwengane into esangasayizamile engazokuthi nale ngona akayibulaleke mina ngizomngcwaba. Hayi mamzobe ehlisa umoya mamzobe into engiyibukayo la ingane le awuzongitshela nawe ukuthi angehlisa umoya nawe mamzobe ngakutshela nje ingane yona le ngicela usenze indlela ukuthi senzele ngokuthi kwani nami mamzobe ngicela uhlisa umoya ngakhula ngalo usiko mamzobe ngize ngingene kule nkolo yakho namasiko akho ke baba kukwami la ikwami la sizophila ngenkolo yami ngeke baba kuyiqiniso elingakanani ukuthi la ekhaya nina wathi mayifika uboyfriend wakhe noma angazi ukuthi boyfriend ya wathi khotheni into ngazi sikhotheni athole emgaqweni mfana wami angithi umfana ayikho into angayizamile uzamile ukuzohlawula geza umuzi azame nokulobola kuthwana namxosha la ekhaya asizwani nazo asizwani zonke nazo ziyimpepho sisindisiwe straight ayikho into esiyenza kodwa ke ngihlangani mina nayo ehlisa umoya phela manje ngithi angihlangani nakho mamzobe la kwami mina ngizophila ngenkolo nje mamzobe asimsize kulesi umntwana ke ahlawulele ngosiko uma naye ingane yakho uhambe nayo ke baba hamba nayo okay mamzobe mhlawumbe ke ngibuze ikuphi officer wena kwenzeke ake sithi nje ingane ayikhulelwe nansi ayikhulelwe isasekhwayeni ingane yami bengifaka inkonzweni lapha isonto i-right yathola labangani bayangazi ukuthi abatholaphi yahamba yokwenza izinto zayo lo wonakele lo angazi ukuthi wayebuya yaphi nengane le engayazi ahambe nayo ingane yakhe lelihlo ngandlebe la ahambe nayo wena baba ungalokho ngitshela ukuthi angehlisa umoya asimsize ngempela ayisekho into lelihlo ngandlebe akhokhela ngokusiko bizokwazi ukuthi ihlo ngandlebe libe asizame ubizela abantu bamakhamera sonke mamzobe sithukile sonke la siyashuthwa nje manje senziwa yonke into mamzobe kodwa mamzobe uyagula hayi hamba naye ehlele ngizathi mamzobe asimlungisele hambisa kababakhe abamlapha kababakhe ngoba la ekhaya ngeke kwenzeke konke lokho uzungilandela abantu bamakhamera nkosikazi ngilandela abantu bamakhamera ngobani sengehlisile ngobani ngilandela abantu bamakhamera laba uzongizoshuthwa mina manje ngibuka umhlaba wonke ngenxa yakho uxolisani usubalandile yini oyixolisayo wehlise ke manje mamzobe enhle yini oyixolisayo la emzini wethu ayi awume nawe baba awume nawe ngoba ubhizi lokhuza lengane ingane lelihlo ngandlebe la mamzobe baba nawe ima kancane yabona ikwami la ekhaya yebo mamzobe kodwa phela nami kumele ukuthi mamzobe phela sehlele ngezathi ingane lena izodideka mamzobe enhle thatha ingane yakho uphuma uhambe nayo nawe baba ulandele wesiswami mawuthi ingane enhle ngathatha ingane ephume nawe uthi akayiphi awuzwa yakubabwayo angithi khona ubabwayo okay ke asibuyelana enhle uphi ubaba engane mana kuhlukanisa nje naye ingoba usikhotheni ufikile nje ethi uzolungisa izinto ingoba usikhotheni kanjani akulungisele lapha yakubo hayi la ekhaya okay ke mawami njengoba siswami nifuna ingane iqhubeke ngokwasesontweni laba lo muntu like ima ukuthi iyakhethwa noma ukuthi kuyakhethwana ikuphi okuwumehluko okwenziwe ilophu ubabwengane yakhe nalokhu nina enifuna kwenziwe
Asonti lo yamuntu usikhotheni. Ufika lo mfana la. Okay, ngicela ukubuza ke sisi. Ubaba nishade makusenishadile nishade naye esonto. Hayi bengingasonto wena. Okay ngibuza kuyena nishade naye esonto. Hey baba, ungalinge nje uyisho lonto. Okay ngiyabuza ngisaphinda futhi. Siswami nishade naye ubaba uMzobe esonto naye. Hayi, so wayengasonti, mina engangisonto. Kwase kwenza like wangena kanjani esontweni ubaba uMzobe? Walandela mina phela ngoba yena ubehamba ematshwaleni lapha yangamqoqa. Sasonto. Okay ake sibuyele ke udabeni la endle. Ubaba wengane enhle uyakhonza noma akakhonzi? Usikhotheni. Angazi noma uyakhonza noma kanjani kodwa usikhotheni. Okay, yini uma ucabanga wena ukuthi uEndle angeke kwazi ukushintsha lo muntu wakhe abuye ezesontweni ngoba uselenzile iphutha and uyakhombisa futhi uma isichazela ukuthi ubhodi ngazi ukuthi umuntu olathi ofisa ukulungisa izinto. Yini ke yena ingane inganikezwa kithuba lokuthi okay nakho ke sekwenzekile. Enhle ke ncenga ke uboyfriend wakho abuye ezesontweni. Anomningi lolu thuba kodwa nawe ukwazile ukuthi uthandane nomuntu ongasonto wamshintsha wabuya wezesonto. Mina ngakhula ngenkonzo mina. Mamzo. Mina ngikutshela ukuthi mina ngakhula ngayo ngimngaka nje ngakhula ngenkonzo. Manje ngeke ngitshela ukuthi uEndle ungaka ukhule phela. Ukhulela kuyona inkonzo wahlomana no chombakhe lapha wenza into zakhe lapha. Wabuye wena baba nje ungalokho nje umtshela ukuthi ngiyehlela enzansi ini. Yokwenzani ezansi? Izonyuka nini-ke? Ibe right. Yebo bani ngeke uzukwazi ukunyokota phela ehlela ngezansi. Yenzi lonto baba. Akulokusiza uEndle wena ngicela uzothathana nobaba wakho nihambe. Niphume ningambela nengane yakho. Ngithe nizothatha ingane yenu niphume nihambe. Ufikile umfana asimsize Nkosi yami siyakukholwa lokho ukuthi sikholewa ngale ndlela. Ngakhula ngalo usiko. Yabo hayi la ekhaya. Hayi la ekhaya. Ngoba yabo mina into engiyibukayo la lezi ngane ngikaze nize ninike ithuba. Ithuba la angikholwa nanokuthi lo mfana kuwena elani ithuba efanele ngilinike ithuba lokuthi vele ingane nganisayibuyisele esiswini sa Endle iphele akayibuyileke ingane isikhona right nina into mina kufanele ngabe nina niyayenza ukwamukela ukuthi okay ingane selenze ngeliphutha sebhuti mina ngithi cishe lamakhamera ihambe naye lo enhlweni niphume niphele la simoya phela mama umuzi ubhuti uthini okay ngicela bathi umuzi ubhuti uthini ngakhona phela kodwa nje angeke ngimeke into nje asimsize umntwana sizomlahla okay maka Endle ngibuze kanje uEndle wamthola ukholo noma ungakakholwa ngakhula ngenkonzo okay ngibuza uEndle wamthola ukholo noma ngiyangikholwa wawukholwa yebo ngashada noMzobe ngathola ingane uEndle show wakho ke shuthi waba uMzobe waba uMzobe ufuna ukuze kwenziwe njani asimlungiseleke kanti wena uzolungisa la uzolungisa mina noma uzolungisa ngani ayangizolungisa kodwa nawe wambuza imibuzo wrong uyazi wrong mntanami wrong hayi ukuthi phela kuyenzeka umuntu abe semaphutheni yakho maphutha la uMzobe nawe khuluma nawe Mzobe kodwa nganyama wena uphuma la ngisasho uye emasontweni uzosilandela imfene la ekhaya nayi inkinga manje usiko lo lofuna lelenze sizolenza kanjani usiko umama nange ethetha la ngiyazama ukukhuluma nomama umama unyisizwe phezulu ngobaba la ekhaya asimlungisele umntana akho masiko ingane yethu lena silungisele kwathi ingane ingabi lenkinga ekhaya mina ngikhule ngokukhuleka bona ukhona namandla khulekwe ke ongcono silungise ngokukhuleka ngeke manje usuzama ukukhuleka ingane ayisizakali njengoba igula hambise kababwayo engikusho ukuthi ihambisa ngalokho ungitshela lo masipho wena yazi nangu umfana ngitsheli lento ongitshela yona uzoletha usiko umfana usakwazi ukulungisela ingane ehlisa umoya phela mamzobe ngithe sibonisana wena futhi uyangicasula wena yes uyangicasula yonke lento lokhu uyenza uyangicasula ngalokho ubheka phansi uyangicasula asilinga nansi ingane yasigila nansi kodwa ingane uzothatha induku ngibone kabi mina ungalinge nje ungitshele lento ongitshela yona wasidalela ihlazo lo muzi okay ke ngicela ukubuza wasiqede isithunzi mntanami nayi ingane isikhona ngishilo naseqala ngathi ngeke ayibuyisele esini ngeke ayigwini nina thatha ke futhi uhambe nayo ngoba vele ngifike namakhamereni ithathe nihambe nayo
Ngizobona ukuthi nenze njani ngoba yabo ubuhlaza bonke lo babenza uzongilethela amakhamera la uyangidina lo. Uyangicasula lo. Uyangicasula yonke lento yenzayo uyenzelani? Ubungakhuluma ingane nami. Kodwa uma ungenane ngicela ukuthi kuyona yonke lento ke siza ingane noma kuthusa uyangikhipha. Kodwa uzwa nawe kodwa uzwa yona mina ngithakho masiko azokwenziwa la ekhaya. Ngolisa umuzwa la ekhaya akwenziwa masiko akwenziwa lutho. Isithunzi umuzi wethu mntanami. Nayimhlola yambo. Kodwa mntanami umuzi wethu sikuthembe kangaka ubucula lapha umzweli lo right. Ngicela ukubuza ke babumzobo nawe mama umzobo. Esontweni leni kwenziwa njani? Ingane uma ukuthi sikhulile mhlawumbe kufanele igane noma ibe ne-boyfriend kwenziwa njani? Mhlawumbe kuyashadwa. Yebo. Nje mfana wami. Ngiyakhokha umfana ngendlela akhokha ngayo akushiswa impepho. Ngoba siyakhona Hambe ngayo ushade. Kodwa nango ke manje umntwana Shade enze lo siko phela. Uzoshada apho umuntu ethandana nomdlwebo womfana. Kodwa nawe siswami wathandana nobaba umzobo engakholwa ubaba umzobo. Wafika wakholwa phela sengikhona ngithi mina ngakhula ngayo inkolo. Wafika wakholwa. Yebo. Nami nje manje isimo sami iyafana lento. Asimxolele mamzobo. Wena bhuti kahle wena uzongithesta wena umoya. Ayakuzile ukuzokuthesta. Manje yini inkinga? Mina into engishoyo ukuthi uEnhle njengoba leli phutha selenzekile ngale ndlela lenzeke ngayo. Asekho isidingo sokulwa. Kukwamukela ukuthi ingane isilenzile ipho. Mina futhi into engiyibukayo umuntu obaba wengane kaEnhle umuntu oneqiniso. Ngoba inini ekuthiwa namxoshayo la emnyama. Yebo kwamele sivele simxoshe kuzochitha igazi. Ngayo Enhle kuzothi angithi nina akaye kwakhe kuEnhle yokuthi asingabi usiko. Yini ningamtshela ngumfana enqobo mgomela ekhaya ukuthi kwenziwa njani? Enze ngendlela. Wafuneka amtshele ngale nkathi becela uJohn 14 endlini. Amtshele ukuthi la ekhaya siyakhona la ekhaya. Sekuyabenda bamtshela umfana ukuthi la ekhaya siyakhona uzokhula uJohn 14 egcekeni esangweni uzoncumela lapha memela uzochitha amagazi amagetsini. Angithi mina kunina kulokho angithi umfana wenze ngendlela yakubo noma ngendlela yesinto ekwenziwa ngayo. Kunjani usiko nenkolo akufani. Okay baba umzobo ngiyakuzwa lokho akuphikisani nayo. Mina engikusho ngithi yini nina ningabatshela ukuthi la ekhaya kwenziwa kanje. Uyazi nangu kufanele atshele indoda le ukuthi la ekhaya ngoba sikhola senza kanje. Abefanele amtshela ukuthi thina ekhaya senza kanje. Ungiyafika usufika sekuyi surprise nje. Surprise yebhamu. Ekhaya akukho meme ohlatshwayo la. Hayi ngeke nami ngithulelele kodwa mamzobo kodwa lena ke yesintu asehleleza isinto sani baba asimlungisele isani isinto okhuluma ngazo wena wena nje ungazoli mina baba umzobo ngidila angikwazi ungalapha ungangoma kwami ingobani mina mfana wami ngiyalazi usiko ngikhule ngosiko njengoba ngikhule ngosiko ngathola umama ukholwayo ngakwazi ukuthi ngibambisane nomama until size shade mfana wami ngithi ngithini kanti wena baba ungakuphi kahle hayi nami mntanami ngingasemfanele ekutheni ingane phela lena ayizama ukuthi yenze lo siko kwehlise ngayo lena ke baba ayila ekhaya ilokho ingane kufuna lena ke baba ingahlali mntana ngiyafela ingane umntanami mamzobo mthathe baba uhambe lapha emanxiweni okwenza konke lokho emanxiweni hayi la mina ngikholiwe ngikhule ngenkonzo kwaphela nje finish asiyenze lo mjondolo umntwana ngeke sikhulumeke ngesikhulume ngithe ngeke sikhulume wena Enhle uyangicasula wena uyangicika wena thatha ingane yakho uphuma uhambe la ekhaya engikusho ukuthi thatha ingane yakho uphuma uhambe ungalokhu ubheka phansi la ulokukhophoza into engekho la kodwa mamzobo thatha ingane yakho uphuma uhambe Mana ke nami isizathu isizathu sokunoku la ekhaya. Yini leyo mntana? Isizathu sokunoku ngeke lento ekumele yenziwe. Ngeke uzikhombe phela mina ngizama ukwehlela ngezathu ukuthi ingane yazama yenze usiko uyathetha umama wena uthini manje mntanami? Uma uyagoloza njengakafu. Ngiyamcela futhi akuzama ukwenza usiko. Ngiyagoloza kwami. Ngitshela ukuthi ngiyagoloza. Ngaphulisa usiko. Akafuni mama usekhanda mamzobe. Uthi ngiyagoloza kwami. Ikwami la uthi ngiyagoloza khona. Hey
uthi ngiyagoloza kodwa ngiyagoloza mina kodwa ngiyagoloza. Ngibeka isandla mamzobe. We Uzomlimaza. baba uthatha ingane yakho uphuma uhambe nayo. Uzomlimaza. Ngithi Asikalele phuma ingane nayo. yayo. Yenza ukuthi ingane ibe right mamzobe. Thatha ingane yakho ke nawe baba uphume nayo ngoba nawe ngazi Mamzobe seshuthiwe shutha ile ngane isovela ngane ngezansi. Ngaze ngavelelwa. Mamzobe fisa umoya mamzobe. Nali kudane lakhe mamzobe ayibe right Waphela mamzobe. mamzobe nawe Ngempela mamzobe. Kodwa ukusalayo hayi la kwami. yini uqinisa ikhanda entweni Ngithe hayi la kwami mina ngikhule ngenkonzo kuzophilwa ngenkonzo la. Amasiko le Nkosi yami. hayi la kwami. okay shuthi kahle uphanisa ngayo Ovela wazipha vele yena. Wayihambisa yena wazipha ngithi. cha phela masuthi akahambe ohlala le nengane Ahambe nobabakhe nangobabakhe uyamvuna baphume bahambe. Angisho ukuthi ngiyamvona mamzobe ehlela ngezansi. Baba Ngoba nami ngakhula ngalo usiko. hayi ngale ndlela osuwenza. Nami ngakhula ngalo usiko ngangenisa emagcekeni Kodwa ukusalayo ngosiko. ngiyahlonipha kodwa hayi ngale ndlela osuwenza ngayo. Kodwa phela sehlele Angeke. awayike nathi ingane ethi Ngeke ngihlabele. baba hayi Awu, Nkosi yami. ngeke la ekhaya Yo, Khosana. yo, yo. Hayi Khosana. hayi mfana wami hayi Hayi. Ayikho into engizoyenza mfana wami kodwa ke. Wena enhle sobonana nawe. Kahle mina futhi mengakuchazela la story sami. yes Mina makahle lento yesonto vele bengayo into engiyithandayo ukuthi Hayi bo, bese ngiyenza ngoba phela la ekhaya iyenziwa bese Hayi bo. ngithethwa la ekhaya. Kodwa leyo ukuthi kuzomela ukuthi ngishade nomuntu engingakazi ngithandana naye umuntu esengimbona nje sekuthiwa soshada. Ngithe mina lengane ufike nayo. okay mawami Uzalile wena ngithi ingane. okay esontweni lelo umuntu umezoshada kwenziwa Uyashada uhambe kwenziwe ngesiko ngosiko lakhona lasenkonzweni athola ingane ke. Hayi ukuthi yena azala ingane engakashadi. usuke emazi lo muntu ashada naye lo muntu osuke eshada Uyamazi usenkonzweni nje. Umazele esontweni. We enhle. Awuzongibuza lokho. Uzongibuza lokho. cha ubuza umbuzo obalekile Uyamazi. Uyamazi usuke mazela la enkonzweni. umazele ekhwayeni njengoba uthe bane Yebo sisonta sonke nje. shuthi singafika sicule ikhwaya namhlanje no enhle sicule ikhwaya namhlanje kusasa sesiyashada kade sicule ikhwaya namhlanje Ngithi mina nisho njalo noma ngabe kuthiwa ke utholile lapha ngaphandle ayathola umuntu okholwayo hayi usikhotheni lo amtholile lo. Ma kodwa nawe ubaba nje wamthola kanjani? Ubaba wamthola nawe ehamba amatshwala. Wawungibona? Wawukephi? Kade usichaza ma. Wawukephi? cha kade kusho phela Kade kusho wena amazwi ngize ngabuza wena wathi wakulandela Wena bhuti kahle kahle uhamba naye. Vele ufike naye. yes wena usibizile kodwa hayi ukuthi futhi ngisasayidini lakhe mina ngisasayidini ukuthi kulungiswe lento ngoba ngisho kahle wena uzongithatha nengane yami. Uzongitshela indaba zami angahlangene nazo wawukephi mina ngikhulu. Cha ma Wazi kahle into engiyifisa la ukuthi yenze ukuthi kusizwe ingane la uze yonke lento lokungazwisisani. Mina ngikushoyo ukuthi bandla enhle thatha ingane yakho uhambe uyisiza kababayo. Ngoba wena uyidecide ngithi uyidecide wena. Ngikuthathile mina ngakufaka inkonzweni wabe ingane wena wahamba washona le wenza into zakho. kodwa ke nengane ekhulile manje yabo mayiveza ungabi happy ngezinto mina ngeenqumo zena ufuna ukuyithathela zona zasesontweni ayikho vele right Nesiphi sesinquma afuna Ayikho ukusithatha. right. Isinquma afuna ukusithatha. Isinqumo engifuna ukusithatha bafuthi nami ngeke ngiyithathele inqumo zami sengimdala manje. Kwakho ke mama. Hayi la ekhaya. Uzoyithatha inqumo zakho le kwakho hayi la ekhaya. yazi kungcono kube babumzobe nawe mama le ekhaya kungcono kube sikhuluma ngomuntu ekuthiwa mhlawumbe usikhotheni awukho ukukhathala kwenzile Usikhotheni ngoba uhambe lo lala lapha yawathola ingane. okay uba usikhotheni phakathi kwa-enhle noba kwengane Bonke. Naye usikhotheni lobu ukuthi asuke la okay ekhaya. mana-ke sisi usikhotheni umuntu ofike la ekhaya ephethe zonke izinto Walala ezolobola ezogeza umuzi usikhotheni okay mama usikhotheni umuntu onjani umuntu ongakholwa usikhotheni Yebo. Wena ma uqonda ukusho la ukuthi nawe wathandana nosikhotheni. Ngingane. Ngamqoqa nje.
Wengane. nami nje bekuzokwenzeka kanjalo. Kanjani ebengafuni Yeah, akafuni nje Amagama akho wengane. Ake niphendule lo mbuzo. Shuthi wena uyakudelela cha akadeleli. uyakudelela Akadeleli angithi sisi. wena wenzele ngani ukuthi ikudelele kanje wena wenzile yebo Kodwa kuyiphutha ke lelo kuyiphutha sisi lo lisho lokuthi kunjalo umuntu ongakholwa usikhotheni. kunjani Kuyiphutha. futhi kanti wena uze kumina noma hayi uzokhuluma mina ngilungisa inkulumo yakho ukuthi kuyiphutha ukuthi Hayi. umuntu ongakholwa ongayisontweni. mina ngosiko lami usikhothe nje umuntu ongakholwa ngolami usiko lasenkonzweni Mongakholwa nje Yebo, usikhotheni. sikhotheni nje hayi mama ngizobe ini baba Shuthi nathi nje hayi mama ngizobe ini baba wesisi shuthi nathi nje siswami shuthi nathi nje mangingathi asikholwa. Shuthi mangingathi asikholwa ngesonto. ingakho ningifikela namakhamera lawa ningizela la ikona konke lokho-ke ngeke ngisasho ukuthi ngiyibone kodwa ikona konke ningifikela namakhamera hayi ningazodlala ngami la niza kwamina nizongizela nayo yonke lento le ngizongitshela yonke lento wena enhle thatha ingane yakho uphume uhambe mina ngingeni nje indaba yakho Azizama ukuthi ke baba uhlele ngezansi. baba Sizama ukuthi umntwana nkosami simuse lo mzulu. ngithe baba cha Mamzobe. Okay, babumzobe mangingathiwa nje le ngizobona ngane. ukuthi Yebo. Mangingathiwa le ngane njengoba isiza ngoba lokhu ukuzama ukuthi ibuyisane nomndeni wayo. hayi kodwa Nibe hayi happy family. ngandlini Okay, ngiyakuzwa isiswami. Nibe happy family. Yeah. yebo Uma le ngane kungasingasekho ningathi Ngisho ukuthi- ningaphinde niyithole emafoni ningaphinde nje niyithole ngoba lento ukuhlukumeza uma kungasale ngane ingasekho ngoba kusho ukuthi mina ngiyahlukumeza hayi ukuhlukumeza Ngiyahlukumeza. yabona sisukube sikhuluma ngomuntu ekuthiwa kwababa wengane ingane ekuthiwa yimazi kwababa wengane ayikho into azikhathaze ngayo ngiyahlukumeza mina ukuthi wena uze la uzongitshela ukuthi mina ngiyahlukumeza ukuhlukumeza ngiyahlukumeza mina ukuhlukumeza Lento hayi. uyayikhethela ingane inkinga khuluma niyayikhethela phela baba niyayikhethela angithi ingane. wena kuthiwa ngiyahlukumeza nje la le mpilo le efuna uyena angazi noma ngizothi ufuna ngiphile ubuyena akafuni ngiphile ngendlela yami nami yiphi indlela ofuna ukuphila ngayo ente because wena awazi lutho wena usumdala wena Futhi umntana masumdala ke Hamba. umfana yakho Angithi umntana le nto engishoyo nje, baba, nakhu nje. ngithi kufanele kwenze Nakhu nje isiko. usuhamba nami. Unkosikazi akafuni Angathatha futhi into zakho ukwehlela aphuma ngezandla. Mzobe angithi wena ningangizwa usumdala Mzobe ningangizwa usukwazile ukuzala ingane wayibona ukuthi umdala thatha ingane yakho ukuphuma uhambe okay ningangizwa kabi mina ngisho ukuthi ngivume u-Enhle hayi mina into engisho ukuthi ngivuna impela nje siswami into engisho ukuthi mina Ngiyaqala ke namhlanje. yabo mina ngabe ngiyamsola kakhulu kube uba kwengane yakhe ubhuti lo nangane nje uyangidelela ukuba akakaze mfethu eze la Uzongidelela ezobhekana nje. namacala akhe ephethe iy'lwane ephethe nemali yokuthi lokho enizokufuna ngo-Enhle uyangidelela akhiphe kona manje lo muntu ukwenzela ufikile wajikiswa umuphi umuntu asihlabi la ekhaya ngithi ngiyachaza angithi ngishilo sesinaseqaleni ngathi Asihlabi. nganizomchazela ukuthi ngokwale ekhaya nenze njani asihlabi Yazi mfana wami. uyazi Kwafanele nakho fanele amchazele amchazele manje, ngibeqala nje behlangana kwafanele amchazele ukuthi nekhaya akwenzeka lutho kwenziwa kanje. okay Enhle Makushada nje asiyenze kwenziwa belula kanje. lento sisi asenze belula Understand. asenze belula Yeah. ubaba wengane yakhe ake engakwazi ukuya esontweni kosonto yebo uzofuna ukwenza okay lalela-ke vele ngicabanga ukuthi kwenziwa njani kuyaregister ukuba ikholwa ngomfosikhathi singanani angazi kodwa into engishoyo into engishoyo Uyangena kule nkolo. no into engishoyo mina into engishoyo ekulalela iphoti lami ngiyala ukuthi kwenziwa njani uba kanjani ikholo liphelela ngazo noma uba kanjani ikholo selilungela ukushada ngazo kodwa mina into engishoyo u-Enhle akathathe ubaba wengane yakhe amiyisa esontweni into ibuye esontweni isiza la aphinde afuna ukuhlaba cha akithi uzobe sesonto njengawe wenza ubhuti wenze njani kanti sobe sisenza ngendlela yasesontweni ngendlela owenza ngayo wena bakwazi akwenziwe kodwa nje ingane yakho hayi mina nje angiyizwa nje indaba yengane yakho Futhi ingane izohlala ingane ingahlawulekile. uthola ingane ihlawula ini manje baba ukhuluma ngani Hayi ngeke kodwa. uzohlawulwa ini
Yini ezohlawula? Sihlanya la bese sekhulile la ngabe indaba yabantu. Ungabe indaba kabantu ngoba ngempela ngeke ubone lento le. Izoyithelela umkhokho omubi ingane izosangana. Baba, shuthi Ungakhokhela, phela yenza into engasile thatha-ke. lapha. Okay, thatha-ke ingane baba uhambe uyenzela le. Hayi la. Hayi la. Yeke. Hambe uyenzela le hlane Na ke. umfana indoda yakhe lezongena kuleli sonto ithi izokhola. Angazi-ke baba. Mina ngiyazi ngiyalentala ekhaya. Kodwa engikushoyo mina la ekhaya. Nakusithethela kodwa inkinga Sizophila ngale mpilo esiphila ngayo. Phela ingane bengasaphili inkinga nje wasiqeda straight. ingane bengasaphili kahle. Besecwasa ingane ekhaya ukhuluma yonke into. Uba ubencwasa ubani ubencwasa uba ubencwasa ngibizela abantu bele uthi mina Ngeke usilethele usiqothele ekhaya uphinde usilethele igundane uyayibona ukuthi le ngane iyadelela Usaqhubeka iyadelela ngiyazama ukuhlela ngeza kodwa wena endlu uyadelela wena endlu uyadelela uyadelela wena uyadelela wena ngezansi nkosikazi uyadelela wena wathi wambeka isandla nomuntu inkinga futhi nkosikazi ethela ngezansi ayise lo nkinga uyadelela lo asehlele ngezansi nawe-ke uma bephuma labantu bakwa-TV uphuma nabo uhamba Okay baba uMzobo ngicela nje uphuma nabo uhamba nabo hayi la baba lo uMzobo muzi ngifuna ube yimbumba lo muzi kuhlonishwane kodwa le mbigximba egxile angisa-understand baba muzi uMzobo lo uyonakala Okay baba uMzobo ngempela ipoint lakho lithini yama isixazululo sakho sithini yama yo iyadelela le ngane sesifuna ukuhamba isixazululo sakho sithini yama esami isixazululo umfana wami umama akahlazama ukuhlela ngezansi imbodla lentombazane lo enhle ayingene esontweni straight iyokhola uthi nana mamzobo uyakholwa vele lo umfana mamzobo masimfaka esontweni uright mazokhola akakholwa hayi ke siqedile isolution akakholwa kodwa bekufanele ashade kuqala ingane nje yohlezi ihlongandlebe ngisho angafika naye ingane okay fine kwakufanele aqale njani ashade athole ingane wena eseshadile seswaqala wenze nami ngamthola ngishadile osho ilele lapho ukuthi washada uMzobo engakasoni ngashada naye umzobe wasonto umzobe wangilandela mina ngisonto sashada naye ngisonto wangena enkonzweni sashada ngathola lo enhle lo sezongitshela yonke lamanikimikayo kufanele ekhambe ngayo kwindlela eright enhle-ke tshela lo sikhotheni wakho angene enkonzweni yakhola ushaya kodwa ingane yohlezi ihlongandlebe kulungile baba Nkosi yami. yohlezi nje ihlongandlebe ahamba kushonile indawo kunjalo ingane ethathelwe ngale komshado ihlongandlebe nje kwaphela kodwa usungathatha ingane uyise ngayo back door nganyama akwazi yabona ukuhlaza engikushoyo lo hayi nena ushajana umfundi lomfana kuphela hayi ayikho enye into angizange futhi wena bhuti ubuze kumina ngithi wena mina ningathi nje ubuze kumina kushuthi bhuti wena awuzile ngokuzolwa ulokuthi la sicela indlela uze kumina hayi kulungile ningahamba naye umoto ngifuna ukuhamba naye hayi ngeke sihambe naye ngeke phela hayi kodwa ngeke bhuti ubuze kungathi manje kumina angeze ubuze kumina uthi athina besizoendlela manje yabo labantu bakho ashuthe-ke manje silethe khuluma nabo abantu bakho ushaya ithombe enhle thina angithi uyabuza ukuthi uthini ungamshayi ngeke khuluma naye ngomlomo Yabuza ukuthi uthini? Mamzobe. Khuluma naye ngomlomo Mamzobe ungamshayi oh ngicela ningiphumele ningihambele bandla hambani awesilingo mntana hambani awesilingo ngiyabonga mina ngicela ngiphume ningihambele kwami mhlawumbe fanele sibuye nabo abantu bakubo kwengane hambani bake bezoyikhulumela nani hayi mntanami awusihlazele mntanami akulungile bantu bakithi sizobona nje kodwa uzama ukulungisa lento uzama ukulungisa kulungile ngizoyenza ngendlela yathi ngoba njengendoda nomama ulebelethe njengendoda ngizama ukulungisa lento musu wakukhuluma into uyiphikise futhi ingane nje mntanami phela siyayithanda so umama bevutha ufuna ukuthi ngizama ukuthi ngimqondise mfana wami hayi kulungile Mzobe siyabonga sibonga thank you thank you